and then ke sozwa ukuthi inkosi isihola kanjani ukuthi ke zohamba sifike phi ngokuya ngokwaloko esikufundayo. Silaphayana ke bazalwane encwadini kaMatthew Vangeli chapter number 16. Matthew 16 sifunda lapha namhlanje from verse number 13 until verse 20. Then ke sizohamba futhi siyofunda le ku First Peter chapter 2. First Peter chapter 2. So sila ku Matthew, Matthew chapter number 16 from verse 13 to 20, and then again masiqeda ke sizoya futhi ku First Peter chapter 2. Nakhona sizoba namavesi esiwafundayo. Mase uyitholile ke ungathi amen. Thuke la uJesu esafikile amaphandleni naseCaesarea Philippi wababuza abafundi bakhe wathi abantu basho ukuthi indodana yomuntu ingubani na? Bathi abanye basho uJohane uMbhapatisi, abanye basho uEliya, abanye basho uJeremiya noma omunye wabaprofeti. Wathi kubo, nina ke nithi ngubani na? uSimon Petro waphendula wathi, wena unguKristu, indodana kaNkulunkulu ophilayo. uJesu waphendula wathi kuye, ubusisiwe wena Simon kaJona, ngokuba inyama negazi akwambulelwanga lokhu kodwa uBaba osezulwini. Nami ke ngithi kuwe wena unguPetro, phezu kwaleli dwala ngiyawulakha ibandla lami, amasango eHadesi awayekulahlula. Ngiyakukunika izihluthulelo zombuso wezulu. Uyakubopha emhlabeni uyakubeka kuboshwe ezulwini, nalokho akukhulula emhlabeni kuba khululiwe nasezulwini. Khona wabayala abafundi uba bangatsheli umuntu ukuthi nguye onguKristu. So ngizocela ukuthi ke siye lapha ya First Peter chapter number 2. Sizofunda ke khona abazalwane from verse number 4. Sondelani kuyo itshe eliphilileyo elinqatshwe ngabantu, kepha kuNkulunkulu likhethekile, liyigugu. Nakhiwe njengamatshe aphilileyo, nibe yindlu yokomoya, ubupristi obungcwele, ninikele ngemihlatshelo yokomoya eyamukelekayo
kuNkulunkulu ngaye uJesu Kristu. Ngokuba kukhona embhalweni ukuthi bheka ngibeka eSiyoni itshe legumbi elikhethekile ligugu okholwa yilo akasoze ajabhiswa. Ngakho kini enikholwayo liyigugu, kepha kwabangakholwayo itshe abalinqabayo abakhi yilona elaba inhloko yegumbi netshe lokuqhuzula nedwala lokukhubekisa. Baqhuzuka bengalaleli izwi okuyikhona bekumiselweyo. Kepha nina niluhlanga olukhethiweyo, ubupristi bobukhosi, isizwe esingcwele, abantu ababiziweyo, ukuze nishumayele ubukhosi balowa nibizayo, niphume ebumnyameni ningene ekukhanyeni kwakhe okumangalisayo. Ekade naningesiso isizwe, kepha manje nisizwe sikaNkulunkulu, enani ngahawukelwanga, kepha manje nihawukelwe. Ake sithandaze. Siyabonga baba izwi lakho leli esesilifundile, siyazithoba ukuba usambulele lona. Ilona loyo amehlo akhe kamoya mawavuleke, ilona loyo indlebe yakhe kamoya mayivuleke, ukuba lizwe izwi lakho, ayibone nemfihlakalo yenkazimulo kaNkulunkulu empilweni yakhe. Egameni lenkosi yethu Jesu siyehla thina kuba phakame wena kulesi sikhathi. Dumo lonke bese libuyela kuwe ngegama lenkosi yethu Jesu. Amen. Mhlawumbe bazalwane singaphinda sifunde ngesingisi laphayana, mhlambe sizothatha nje amavesi kuMatthew 16 sithatha verse 17 to 19. To what Jesus answered and said to him, "Blessed are you, Simon Bar-Jonah, for flesh and blood has not revealed this to you, but my Father who is in heaven. And I also say to you that you are Peter, and on this rock I will build my church, and the gates of Hades shall not prevail against it. I will give you the keys of the kingdom of heaven, and whatever you bind on earth will be bound in heaven, and whatever you loose on earth will be loosed in heaven." So asifunde ke ku1 Peter futhi chapter 2. Kuthiwa la ku verse number 4, coming to him as a living stone, rejected indeed by men, but chosen by God and precious. You also, as living stones,
are built up as a spiritual house, a holy priesthood, to offer up spiritual sacrifices acceptable to God through Jesus Christ. Therefore, it is also contained in the scripture, behold, I lay in Zion a chief cornerstone, elect and precious. He who believes in him will by no means be put to shame. Therefore, to you who believe, he is precious. Again, to me, he is precious. Yeah. So, lento lokholwa bazalwane, see one size fits all. So, umuntu okholwa yamsiza ongakholwa emncede. Nikhona bazalwane. Yeah, so to us who believe is precious. But to those who are disobedient, the stone which the builders rejected has become a chief cornerstone, and a stone of stumbling and a rock of offense. So kwabangakholwa. So to us is precious. To them is a chief cornerstone, and is a rock of stumbling. It's a stone of stumbling, a rock of offense. But to us is precious. Sengisho kithi hayi kubo. Yeah, kodwa uma bengamfuni kubo, they can't do away with him. Lento kaJesu injalo nje bazalwane. So abangamfuni ukhona kubo bengamfuni, kodwa lokayikho kuba akasiko akasiyilokho kithi. Ni right? Yeah, angitshela lithi to them. That same stone that the builders rejected. So uma abantu bakha abalifuni leli. But to us he is precious. Ngoba manje uJesu bazalwane ufundisa indaba ethi yiloyo naloyo ozwalawa amazwi amawenzi ufana nendoda ehlakaniphile eyakha indlayo phezu kwedwala. That's why he's precious. Ngoba sakha kuye thina. Bese athi storms will come. Ngoba ama storms akhona. Bazalwane unyaka nonyaka unama seasons. Any season nesizini inento zayo. So khona izinto ezenzeka ngesizini ethile ongeke uyithandazela ukuthi zingenzeki ngoba zenzeka ngesikhathi sazo. Kodwa mazenzeka zizokubuza ukuthi wakhe kuphi. So makufika ama storms ungawazonda wena ama storms. Kanti ama storms azobuza umbuzo nje. Wakhe kuphi? Ngoba uthi yilona lo ozwa amazwi amangawenzi. Kusho uthi bonke bazwile kodwa abanye bayenza abanye abenzi. Uthi uJesu ke bonke amangawenzi amazwi akhe bafana nendoda esiwula. Nayo iyakha. So labantu babili bobabili bayakha. Kusho uthi nakhona you have to make a choice. Ukuthi ufuna uba indoda ehlakaniphile noma indoda esiwula. Ngoba imaterial bonke banawo futhi bonke bayakha. Kodwa indoda ehlakaniphile ayisuki yakhe icheck foundation qala. Uthi Paul mekhuluma ngefoundation. Uthi mina Paul
njengenyanga yokwakha ehlakaniphile ngabeka isisekelo kwafika omunye wakha phezukwaso besathi ke kodwa makube yilona loyo aqaphele ukuthi wakha kanjani phezu kwalesekelo ngoba akekho omunye ongabeka esinye isisekelo kusho ukuthi if you reject this one you won't have another one akekho ngaphinda beke esinye isisekelo ngaphandle kwalesi esesibekiwe singubani uJesu Christ. So Christ is the foundation. Yingakho ke simuzwa uJesu now ethi upon this rock uyayizwa ke manje upon phezu ake uthi phezu hayi eceleni phezu kwaleli dwala uthi ngiyolakha ibandla lami. So ibandla lika Jesu lakhiwe phezu kwedwala kodwa idwala lelo uye futhi nikhona yeah so ibandla lakhe lakhiwe phezu kwakhe eyidwala elakaqala namhlanje bayidwala waba idwala ehlane ngoba uPaul usivulela amafayili kwangathi wayekhona ethokhokho bethu badla kudla kunye baphuza kunye enumekhuluma ngokuphuza athi baphuza edwaleni elabalandela ehlane kunganamanzi uNkulunkulu akazange alethe umfulu ukuthi ubalandele waletha idwala labalandela uthi idwala lelo ake uthi idwala lelo uthi lalinga uKristu lelo dwala lelo so kusho ukuthi uKristu akaqala namhlanje ukuvela kodwa wavela elidwala abathi mabedinga amanzi baphuza kulo manje uyabuya ke manje uthi akekho umuntu ongabeka esinye isisekelo ngaphandle kwalesi sibekiwe esingu Jesu Christ. So uKristu isisekelo. So bonke abantu abakholwayo bafanele baqaphele. Hayi abangakholwa akakhuluma nabangakholwa. Ngoba kwabakholwayo liyigugu. Kwabangakholwayo yitshe lesikhubekiso. Idwala lokuqhuzuka. Inhloko yegumbi yayizwa ke hayi kwabakho he's not a cornerstone to the believers no to the believers he's the foundation weyizwa mntana kaNkulunkulu so kwabakholwayo uyini sekele foundation so bona bayakha nje phezulu kodwa bangakholwa they think they can do away with him bamangale uma bathi bayakha afika beyinhloko yegumbi uyazi inhloko yegumbi yabona mawakha iark mawakha iark mawakha ngamatshe so akangithi hamba so ithi iark so ungayikhuphula ngapha uyikhuphule ngapha uyikhuphule ngapha uyikhuphule ngapha kodwa masi iyajikithi uyayibona ukuthi ingawa angithi bese kuba naleli litshe elifakwa phakathi ecenter libalance the uyayizwa manje so leli litshe la center ilona elinhloko manje limisa le ark kusho ukuthi ibuilding manje izoma ngoba iark ngoba umnyango kodwa kuyakhiwa phezulu khona itshe libamba ikhona
indlu nayingaqinanga emakhoneni awunandlu. Awunayo indlu mangabe ayiqinanga emakhoneni. So labantu abangamfuni uJesu bacabanga ukuthi they can do away with him. Bese yena yafika aze kulama critical points wezinto abazakhayo ukuze ziwe. Uma bethi bayahamba bayaqhuzuka, baqhuzulwa uye. Angithi abamfuni. So itshele sikhubekiso. So kushuthi umntana choice. No man a choice. Ukuthi you can't do away with Christ and think you can get away with it. Kodwa mawukholwa uye uyigugu kuwe. Uma eba igugu kuwe by foundation. So now maka foundation. Indlu nendlu bazalwane. Ubu strong Bible uqala ku foundation. That's why foundation ingekho right. Lendlu iya crack. Khona ama cracks othi mawabheka ubone ukuthi we can't solve this crack because it is a result of a weak foundation. So awukhona noma ungathi lokhu uyayivala iyavuleka iyavuleka ngoba yakutshela ukuthi inkinga akusile itina ezakhe lebonda iproblem ifoundation leyitina esidleli kuyo. So Jesu uthi ke ohlaniphile wakhe indlu yakhe phezulu kwedwala. Amadwala abazalana nomkhuba. Amadwala kuthi akutshela makhelwana amadwala nomkhuba owefihla. So amadwala nayo lento ongahlali phezulu abe phansi kube nenhlabathi phezulu kanti likhona ngaphansi. So kusho ukuthi umuntu ohlakaniphile before ezokwakha uqala fune ifoundation ngoba kuthiwa yena angeke azibekele sakhe isisekelo. If umntwana kaNkulunkulu you can't have your own foundation. You must find Christ, the foundation. Then you can build. Yingakho mawakha impilo yakho ungatatazeli. Qaphela. Ngoba yonke into oyenzayo ufanele isisekelwe kuye. So mawutatazela ukholwa utatazela kodwa ungaqapheli kuyenzeka ukuthi you miss the foundation. Ubeke phezulu kwenhlabathi. And mawunjalo uJesu utawuhlakaniphanga. Nisasekhona? Yeah. So ayikho into okufanele uyakhe ingana foundation. Ulizwe engekho ulizwe ngoba konke kwavela ngaye. So awukwazi ukuveza izinto ulizwe engavezanga ngoba yonke into eyiveza ulizwe angekho kusho ukuthi le nto leyo ayakhelwanga kuye. Noma ingakhelwanga kuye unga-expect ukuthi uzothola isibusiso esivela kuye ngento engakhelwanga kuye. Kwakha wena kodwa uPaul uthi qaphela yithi esakhayo. uJesu uthi umuntu ozwa la amazwi ufana nendoda ehlala eyakhayo. So yithi esakhayo tshela umakhelwane yithi esakhayo. Yabona? So akwakhe yena kwakha thina empilweni zethu kwakha thina. Kodwa thina masakhe empilweni zethu siqaphela ini foundation. Uyayithola ngithi wena impilo yakho
ayakhiwa uNkulunkulu, yakhiwa uwe, kodwa wakhela kuye. Yingakho wena uma uvuka ekseni uye esikolweni, wena wakha impilo yakho. Uyayithola ngithi angeke ufunde, uNkulunkulu athuma ingilosi izokufundela. Uthi hayi ngiyafunda, hawu njengoba ulele nje athi hayi ingilosi attendile namanje. Phela nginengilosi yami mina iyahamba iyangifundela. No, impilo yakho yakhiwa uwe. Kodwa wena mawakha impilo yakho, wena ufuna ucheck ifoundation. Wena ngoba awukwazi ukwakha noma kuphi noma kanjani. That's why ziningi izinto wena ozakhile ziwile. Ena ungabheka kahle vela uzange umfake. Namhlanje ngathi ibhadi ngathi uthakathiwe kanti no. You neglected the foundation. Wakha ngepeer pressure. So impilo yakho uyakha uqaphela. Yakhiwa uwe kodwa. Impilo yakho yakhiwa uJesu, yakhiwa uwe. Usasekhona? That's why now ukhetha ukungayakhi impilo yakho. Ngeke yakheke. Impilo yakho ingama kuze kukhala icilongo. Imeso ukuthi umile wena wakhe. So khona izinto ongeke uNkulunkulu akwenzele zona, zifuna wena ukuthi ngoba wena wakhayo. Ni right? Yeah. Yingakho ke manje uma usa ukhonza uNkulunkulu, usuke uzothola iwisdom yokwakha impilo yakho. Ngoba phela uthi uJesu indoda ehlakaniphi, so uzofuna iwisdom to build your life. Yingakho abantu abangunderstandi lento engishoyo basibeka ku position ye disadvantage when they are fighting the system ezobanikeza wisdom how to build their own lives. Ukhona? Yeah. So uma usuka ekhaya uza enkonzweni, uzele ukuzokhonza uNkulunkulu, mnikeza udumo lonke olumfanele, wenza ingxenye yakho kuye, bese uthola futhi ukuhlakanipha ukuthi wena uzokwakha kanjani impilo yakho, uyakhela kuye. Ngoba lento yokusindiswa uyithole sewuphila, uke waphila impilo isikhathi eside ungana Jesu. So wena unendlela obujwayele ukwakha ngayo, kodwa sowubonile manje akufanelanga ngakhe kanje, ufune noma into yakhe ayibe yinhle kodwa ifoundation i wrong. So uyazi manje ukuthi izowa. That's why baningi abantu sibabona engazuthi they are successful. I-success yabo, i-foundation yakhona is wrong. Mangaba ungikholwa, uMadlanga Commission is a perfect example. Uyayizwa ngithi? Ukuthi manje kulandwa abantu. Go check the foundation. Imali engako nayo ithathephi? So butatata manje. Uyabona i-foundation? Ngoba i-foundation ile yanto engaphansi engabonwa. So ngesikhathi kubonwa uGlitz and Glamour, uMadlanga uthi woza la. Komiso
And umuntu makafika lapha, they ask questions about what is not known, which is part of the foundation. So indoda ibamba namalimi amama bafuna impendulo. Yena akabophi lo baba, uyabuza nje. Kodwa ibuza wenza amaphoyisa afuna iwarrant of arrest. Lithi lishona umuntu bambambile. Ngoba uconfess izinto lapha ezithi hayi akaboshwe alala edanyana. Yebazalwane. Serious lento esikhuluma ngayo. So you build your life upon the foundation. And foundation enguKristu uliqiniso. Angisho wena. uKristu, Christ is the truth. So if you build your life on lies, forget. But one day the storms will come to test the foundation. Angithi? So khona izinto ongazenza secretly zingaziwa. Uvele sotha mfundisi uNkulunkulu sasibusisele baba beka izandla nje nceko beka izandla mudimu utsiba niti. Angiyazi na ingabekwa izandla I'm blessed. Hey bakithi. Uyamazi uNkulunkulu kahle. Athatha ibribe lo baba. Lo baba akathatha ibribe. Tell Makhelwane ubaba lo akathatha ibribe. And by the way, he's our father. Akathatha ibribe. So ngeke umbribe. So that's why abantu bacabanga ukuthi umfundisi manje ngangithandazela. Into zami zovele zithi nje miraculously and then we will just do away with the foundation. Yes, umhlolo we-foundation nanko. Na ungasayifuni i-foundation, you demolish the house. Umhlolo ilo nje ukuthi awukhona ukukhipha i-foundation ngaphansi kwendle yakho ufake enye. Ufuna udilize lendlu uqale phansi. So baningi abantu manje abathi mababheka athi asengamane ngibekezele ngoba uyabona ukuthi mayingathi uyadiliza vele. Kodwa eqinisweni bekungcono ukudiliza. Ngoba noma ungakudilizanga uzozidilikela. Yes, iza kancane. The storm is coming to test the foundation. You right? Yeah. So impilo yakho eyakho mina ngisakhuluma ngawe. Ngisazokuchazela lesicede ukufunda. Ngenzela ukuthi ungahlanganisa izinto. You are the builder of your life. But you must be careful how you build your life. First of all, you check the foundation. Ukuthi wakhe kuphi. Number 2, you check the material you are using. uPaul uthi uma umuntu akha eza ngesiliva negolide namatshe enani. Yes. So le material quality bese athi umunye eza ngotshani uza ngeenhlanga uletha zonke izinto ezishayo which is cheap material. Uthi uPaul akunankinga noma uyithole le foundation right, but if your material is not quality, uthi uPaul, fire will test. Fire is an enemy of grass, but fire is a blessing to the gold. The same fire. So igolide malibona umlilo liyajabula. Wow, ngizoke ngivele. Kuphume nalezinto ezingingcolisayo. Umlilo mawuvela ubhekana utshani budla phansi. Ufuna ukubaleka. Bomnyama ubonile? Ha? Bushile. Umlilo. But the same fire eshisa umlilo. I mean, the same fire eshise utshani. Noma ngabe bobungakanani. Umlilo ushaya utshani bumphele nya. Kube flat. That's why abantu bakhi izinto zabo zotshani. Bahlala beshaya uvalo makufika ama seasons.
lawa anomoya, lo moya bathi shisandlu ngoba indlu izosha. Kodwa abantu abafulela ngama tiles, amatshe, akithi ama tiles amatshe, yeah, so lezi azithuki lezo ukuthi i risk is not that much. Umuntu ofulela ngotshani na lababhemayo nje ufisa ngathi ungafundisa nezinja zakho ukuthi na ubona umuntu ebhema umlume, ngoba uyazi ukuthi angalahla isitompi kushindlu. So kunomlilo osayo kaNkulunkulu. Lithi iBhayibheli, our God is a consuming fire. So kunomlilo osayo, but that consuming fire is a consuming fire to the grass, and to anything that is not pure is a consuming fire, but to the gold is the refiner. But it's the same fire. It's a fire that purifies to the gold, but it's a consuming fire to the grass. So mawaka qaphela uthi waka kanjani. uPaul lo uthi qaphela ukuthi wa check material, but uJesu uthi yena holy foundation. Which it's possible to have a right material and wrong foundation. And it's also possible to have a wrong material and right foundation. Zombili zinayi loss. Into ebifuneka la ukuthi you must have a right foundation and the right material. Then there's no loss. Yika to Paul, bonke bakhe ngotshani, they will suffer loss. So there is a loss. And if the foundation is wrong, there is a loss. Uthi Jesu kukhulu kuwa kwayo. Nesase right. Cela ngibuze ngapha kumakhe, uyayibamba kodwa makhe. Ngicela ngibuze ukuthi kuyakhanya kodwa Uyabona manje mayiphuma inkonzo uyacabanga ukuthi Nkosi yami, ngoba uyabona njengamanje uyangizwa ukuthi ngithini. Uyacabanga inhliziyo yabalabala manje, ingqondo iyazulazula ukuthi hey Nkosi yami, nalo msebenzi engawuthola, Nkosi yami, ngiyasebenza nje khona kodwa the foundation wawuthola kanjani umsebenzi? Njobe usebenza nje. Hayi but imfundisi, you know, into yakudala, yebo phela nama foundation wonke madala. Wonke madala. But wawuthola kanjani umsebenzi lo? Ngoba indlela othola ngayo, if it's wrong, noma ungayifihla, one day the storms will come and ask questions. Because there's a problem in foundation when. So every foundation or every building is tested by storms. Mark check the foundation. So vela ma storms. Go to shatile siyabona. Mara washata kanjani? When? Shata kanjani? Foundation. Thina siyazi ngithi kuhlangane nawe thina sewushadile. Awufuni ukukhuluma. Noma singathi siyabuza vele uthi ayindaba enhle nje mfundisi. Inde kodwa inesikalo phela iqale. Indaba ende. So mawuthi indaba ende sithi ayinesikhathi esikhona. Khona abantu abacela imithandazo, mawuthi ubuza imibuzo akafuni ukuphendula. Hayi nceko, akusabalekile lokho, ngathi nawe angithandazela. Hayibo. Khuluma ngoba ezinye izinto ayidinga umthandazo, zidinga ukulungiswa. So khona izinto ezingezilunga umthandazo zifuna ama actions. Ukuthi ke okay, mfundisi. Uyabona nje bakhona abantu abayibafuna ama counseling. Hey,
man siyaxabana lapha ekhaya man. There is counseling. Okay. Uthi uyafika. Uthi uyabuza uthi nishade nini? Bese kuyathuleka nje la endlini. Yabo, impendulo ayisheshi. So bakhona abangafakaza ukuthi ke ithi nayisinjalo kuthuleka bese ubona babhekana abantu. So kuyabonakala ukuthi iproblem ifoundation la. Bese ke sengithi mina kubo ke hayi ngoba inje ayikhanseleki le yenu. So asingadlali nje sithi isikade ayikhanseleki. Asihambeni solungisa ku foundation, then we can talk. Yayizwa ke. So bakhona bangafakaza ukuthi yaba njalo nje ngoba uNkulunkulu oweqiniso. So wakhipha iqiniso, ukhipha uNkulunkulu. So uma ufuna uNkulunkulu faka iqiniso. That's why khona izinto bazalwane ezifuna noma zibhlungu kodwa ukuze ube seqinisweni kukubiza ukuthi uziveze. Yabona? Yeah. Ngoba kunabantu okufuna baconfess ukuthi wenza ama-abortion. Nabazali abazi. Kodwa mase qhubeka empilweni sekaba nama challenges. Now is hoping for a miracle. So yafika manje uzocela umthandazo. Kanti le ifuna iprayer, ifuna iconfession. Ubusathana ukubambe lapha. Uyazi ukuthi your foundation is wrong. Nabantu abazi. You right? So ufuna check impilo yakho nje. Check nje. Check. Ngoba nala uhlala khona kungenzeka ukuthi le TV oyibukayo TV le oyenzani ayina invoice. Le TV ayinayo invoice kwadlula abafana beyithengisa wayithenga wena. So ayina invoice. So khona abakhalayo njoba wena ubukele. Yabo. Wena manje ufuna uNkulunkulu. Baba. Yabona masithi ngithatha lana ngithatha la wangibekala uche wena thula ngoba awubekwanga wena uNkulunkulu. Thula ungathuli. Kucula abantu abathathwe uye ngoba siyazizwa thina ukuthi sithini. Siyazazi sishayekile, siyazazi impilo ibaba, siyazazi sikhala inyembezi ubusuku nemini. Sambona kodwa elokethi ephindethi. Iprocess yakhe islow yona. Ngoba into eyenza ibe slow iprocess kaNkulunkulu udila nami. Yeah. Hayi ukuthi ufuna ukuba slow, yimi ngislow. Ukunderstand indlela yakhe. So uyangibekezelela angenza izinto kancane kancane ngoba uyangibona lo ngama ngamphutha umuzo lo. Yabo? Kodwa manje siyafakaza. Wangithatha la, wangibeka la. Siyafakaza thina. Wena ufike ngondlela mnyama la ukhona. So masicula thula. Thula wena. Ungaculi ngoba akusuNkulunkulu okubeke lapho. Le ndlu ohlala kuyo
awubekwanga uNkulunkulu wena. So nasihlabelela thula. Ngoba wena safanele uyolungisa le ndaba. Ngoba wena ngokwakho uyazazi awu afford irent. Wena yala uhlala khona. Njoba sekubona uphuma emagedini nje athi wena uyazi kahle ukuthi awu afford wena uhlala lapha. Kodwa uhlala khona. So irent yakho uyayazi ukuthi ivelaphi. Nabantwana abalambayo nomama wabo somewhere ukuthi wena udle. So wena ubusiswa nguNkulunkulu wena. So nasihlabelela thula wena. Ivesi lakho lithi phendukani. Wena ula kwaphenduka. Sifuna uphenduke qala. Ngoba uNkulunkulu into engithanda ngaye nansi uyathethelela. Bazalwane uNkulunkulu uyathethelela. Uma uNkulunkulu bengathetheleli nami angikhona ukuthi ngithi kuwe ngabe ngisamile. Nongimile ngoba uyathethelela. Uyathethelela kodwa akathethelela umuntu engavumi. Yabona ke. So thula. Thula wena. Ngoba nje bakubanda kangaka kwale jazi olufakile. So thula nje uthi tu. Into kufanele uyenze wena namhlanje ukuthi wenze njani? Phenduke. Step 1 wakho nanko. Phenduke. Ne right? Angibuzele ngapha kumakho sase right kodwa manje. Ngibuze ukuthi ubufuna kwenziweni manje inkonzo iphume noma kuhambe kanjalo ucabangani? Bese lena uNkulunkulu weqiniso ngifelwa imoto. Ngiyaxoxela ke manje. Ngifelwa imoto. Manje le moto mayifa iBM. Manje ngiyazi bathadura na yabona. So it's the first time ngihamba ngeBM manje. Bathi yadura nokuyilungisa. So iyafaka imoto. Hey. Cabanga vele ngithi no. Zozamela ngiyilungisele ngoba bese ngiqalile ukufunda ukulungisa nedi ngisaba igama. Ngoba bengisadila nalezi zama 1981. Yabo manje lezi ngathi sithe ziyasaba uvalo. So ngisifoster ngithi ngiyayiqhaqha. So ngiqhaqha ngithola ukuthi okay nako kufile la. Ngabe ngiya kweyindawo scrap yard. La eAlbertine. Phethe sample. Ngifuna lo. So this guy ayibona okay angitholele. Iyo le yiyo lo. Bese athi woza ngapha. Ngitomekile ke manje. Khona yazi kunezilingo ezithi nayifika ezintsha into uma ungakazi ulingo ngayinqondo yakhe ithathe ekudeni ubona songaphakathi yeah so ngiphapha manginika lo muntu imali unginika lento bese athiphuma ayi ngiphume ngempela gibele emotweni le ngihamba ngayo angithi kufe enye so ngize mangila approach N3 angithi ngiyale elonto lengasemathuneni lawa South Park
ngihlala kuleyo area. So ngithi la kube ngathi khona umuntu ogibele emotweni azongibuza ukuthi wenzani mara, ngithi ngenzani ngathi yini le iphathe emoto iphuma kanjani lapha bayina leso sikhathi ngishiya 100 rand lapha. Engivela ngibona ukuthi uNkulunkulu bimbile ke manje. Ngenze njani manje Nkosi? Ngivula ifastera. Imoto ihamba. Ngithathe lento engiqeda ukuyithenga, ngiyikhiphe ngefastera. Ngisale nganayo. Inhliziyo ebuhlungu manje. Sengihambe kangaka. And manje inkinga nansi, angeke ngikwazi ukubuyela kule ndawo. Yofunenye. Ngoba angisafuni kwakuhlangana naloya muntu ongiwisile. Kufanele ngiqale phansi ngaze ngayithola le industry indlela le i-commissioner Main Reef Road after abo China what ngathi ubheke eSoweto ngaze ngayithola lapho. Kodwa ke mase ngiyifakile ke inhliziyo siya iba right ukuthi now I'm at peace ngoba bese ngijonjile. So ngicabanga ukuthi la ukhona asikaze sifike. Yasafika. Kuya ngithanda amakhekhe. Ngene Pick n Pay njalo mangene Pick n Pay ngemakhekheni. Siyabona ukuthi hayi angakawezwa lawa ngithathe la. Nakezwa la ngithathe la. Hawu ngelinye ilanga thola i-tray inamakhe ngokuthi ihlele emakhekheni phela nami ngicanda amakhekhe angithi so ihlele khona inamakhekhe awu2 i-tray namakhekhe awu2 kodwa around ngathi amagwinya kodwa la phezulu afakwe lama chocolate what yakubona lokho ncanyana lokho so if ikhavwe ngakho angithatheke mina ke imlo yami ngiyoshona ethilini ngiyofike ngibhadare lapha la ngibhadara lapha yami athi lo sisi into eyangiphaphamisa athi lo sisi lo osethilini hawu uyakudla lokho ngiqale manje ngithi kanti kuyini lokho buza yena mina ngikuthola emakhekheni kodwa ngezwe ukuthi kuyasinda iweight yakho akufani namakhekhe lawa ngajwayele kodwa ngoba ngithola emakhekheni khekhe so lo sisi uthi kimi hawu uyakudla lokho kube nzima ukuthi ngithi yebo ngoba manje ngicabanga ukuthi wayangibuza ukuthi hawu uyakudla lokho ngithi mina kanti awazi uyakuthenga ngithi yebo ngifuna phela ukuzwa nje nami athi lo sisi bese ngiyakhokha angishiye kanjalo uyamuzwa umuntu hayi ngikhokhe ngiphume bese ngithi hayi mana ake ngifunde la kule tag ne price ngithole kubhalwe brandy ball ngibona ngathi kusho ukuthi imo siyadakana lento le cabanga wena ngiphume ePick n Pay sengifuna idustbin la ngaphandle ngoba ngisaba nokubuyela ngithi kubo I have changed my mind ngifuna idustbin la ngapha bakithi kudala ngidliwa kudala ngilahlekelwa zama ukuvikela umuntu
wangaphakathi. So ngifaka edustbin ngicela ukuyithenga. Kuyadura le nto le. Kodwa lamazwi aliyasisi. Hawu uyakudla nawe lokho. Ngithi kanti yini? Athi Uyazi nawe lokhu uhamba la uphethe le plastic ngathi uloku uthi ngathi uyamutha uthi ngithaya athi ngifunde. Ngoba ngiyabona uSathane ufuna ukungibuyisela eGibhithe. Ngoba ngake ngadakwa sengisindisiwe. Ya. Abanye bayasazi le story. Yiko ngeke ngisasixoxa. Bakhona bangasazi. Ngicela ukubona izandla bangasazi. Niyathanda vele ukusizwa. Ufuna uvala inkonzo phela abazalwane. Konjani jahanga? Alright, it's fine. Sinelinye hour ne? Safunda le ndawo le manje bathi EWC. So usibe kusasethwa usizo. So ngifunda khona. Hlala phi? eKhumalo. Khupha ngeSontonga Road. Hlala eKhumalo. So mangiye esikolweni sengithola umngane. Sifunda sonke. Uhlala eSiluma. So sihamba ke soyi2 ngenyawo ekseni ntambama sihamba ngenyawo. Manje masiloko sihamba lathi mina ngina few months. Yabona? Safika kulento yokusindiswa. So lo nangikhuluma naye ukhuluma ilanguage yamakholwa. Ngithatheke ke nami hawu sengithola umuntu. Sihambe ke yithi lapha. Hawu. Now ke the first Passover cabanga. Pasika lokuqala. Elokuqala bakithi pasika lokuqala nga. Ngisindisiwe. Phuma ngolosine. Angithi early. Siyaphuma ke siyawalka. Sasa ufuna ngisenkonzweni. Inkonzo senguni wall. Ngize ngapha. Athi kimi hayi ngoba siphume ela sidlule lapha ekhaya sihambe kubo eSiluma. Masifika lapha eSiluma hawo. Sifike sihlale. Sithi sisahleli kanjalo. Hey umuntu avela khipha ibrand. Egcwele. Ayibeke lapha phambi kwami. Abeke necoke. Yeba kithi. Angithi uyazi mos iphaseka liba March April. So kusho ukuthi mina nginento yabo ma 2 months. Actually singathi futhi 1 month. Ngoba ngisindiswe kahle la eFoslo. Yabo. So bengisonta la inyanganyana zokuqala zenyanga. So ukuthi ngisanda ukufika ngapha. So mhlawumbe ngina few weeks or a month ngisindiswe kwamampela. Manje nangu umuntu ebeka into. Engisase ne struggle sayo. Ngoba phela ngibuya la. So makabeka la phambi kwami, beka ikhokha, beka ibrand, ngibheke. Kuthi ngithi kuye, "Wenzani manje?" Athi hayi ukhuleka sithi nje kancane sithi nje. Hey bakithi. Kuthi ungadlali ngomlilo. Ngoba uzosha. Hayi. Ngisiconvince ngithi ngizothela kancane. Kancane. Indaba ebhlungu nansi. iFriday. Angiyazi yadlula nini. Seshi Pasika lokuqala. Friday yakhona angiyazi yadlula nini. NeSaturday. Angiyazi yadlula nini. Ngizophaphama iSunday morning. And now for the first time phela ngilovile manje. Phaphama iSunday. Ngiyavuka vele yaphaphama.
Ngiyabuza, uluze ngaki namhlanje? Bathi Sunday. Hayi. Ngisabe nokubuza isikhathi. Ngivele ngisule nje ngithi. Ngiphume ngikhomba itaxi. Ngize ngigijima. Enkonzweni ngifila very bad. Uthi ngibuyele kanjani kulento? Mangena lapha engune hall ngingene umfundisi uyashumayela. Wayekhulumela ngomnikelo nje. Ubaba loyo wayemenywe lelo langa ezovala iPhasika. Khulumela ngokweshumi. Kwabiza ngisindiswe futhi. Yeah. Ekhuluma ngokweshumi mina ngaletha okweshumi komzimba ngaNkosi. Ngizoyilahla kuwe ngoba lento engibuya kuyo ngiyazisola. Mangiqeda lapho ngavele ngashintsha isikolo. Uyayizwa ke? Ya, ngoba ufuna wazi ukuthi amandla onawo angakanani. So mawuzazi ukuthi weak, run away. So ngashintsha isikolo ngafunda eJimston. Sangisabuyela lapha ngoba ngiyabona lo uzongiphinda lo. Ngoba mina bazalwana ayikabi. Sifunda la endleleni ukuthi mina ngangicabanga ukuthi bonke abantu basindiswe njengami. Angazi noma kuwafika lapha. Ubona naso udila nabantu ukuthi hayi man lensindiso kanti linjani le ngathi abanye abantu abasindiswa ngale nsindiso sindiswe ngayo. Because the more uba serious uhlangana abaningi abadlalayo. So impilo yokukholwa in a price. There's a price to pay. So if you build your life, check the foundation. So mawuza enkonzweni ufuna imaterial yokwakha impilo yakho, ufuna wisdom yokwakha impilo yakho. Ngoba isifundo nesifundo sitholayo ufana uhambe uyopractice. No right? Ngicela ukuvala ngale ndaba ke. Ngizama ukuthi sigoqe ngayo. And then uma inkosi isiphumusa sizoqhubeka next week. But la esifunda khona uJesu uthi I say to you, you are Peter. Angithi bese athi ke upon this rock I will build my church. Yabona ke manje umehluko lapho ukuthi you build your life on him. But when it comes to the church, he is the builder of his church. So uma uza enkonzweni awuzelanga ukuzokwakha ibandla likaJesu. Kodwa uzokwakhiwa ukuthi ube ingcenye yebandla likaJesu. That's why ke uPetro ngoba khulunywa naye uthi uJesu kuye Simon kaJona. Nami ngithi kuwe unguPetro. So uSimon kaJona uSimon indodana kaJona. So uJona wanikeza indodana yakhe igama elithi Simon. uJesu uthi mina ke ngithi kuwe unguPetro. uPetro yitshe elincane. Uyayizwa? Yitshe elinjani? Elincane. Uthi kuJesu nami ngithi kuwe unguPetro bese athi phezu kwaleli dwala. So idwala uye uKristu. Uzokwakha ibandla lakhe. Kodwa njengoba athi wakhe ibandla la uPetro sekasichazela yena manje bese bhala. Uthi sondelani kuye. Uyitshe liphilileyo. Uyayizwa manje? Bese nina niyakhiwa nibe ngamatshe nani aphilileyo kodwa akhelwe kuye eyitshe eliphilayo. So immaterial iyafana kodwa isize ayifani. That's why in a function ayifani. So uyidwala, uyi foundation. So
thina sonke sakhelwa kuye. Manje ngidliwe lento ke bazalwane, uthi uJesu phezu kwaledwala ngimina mina ngiyolakha ibandla lami. Kusho ukuthi ibandla lakhe lakhiwa uye. Elibandla lakhe uma elakho ulakha ngendlela yakhe athanda ngayo. Inkinga sibhekene nayo kulesikhathi, nezinto esebandleni lakhe ezingafakwa nguye. Lezinto ezifakiwe ezingafakwanga nguye yize ezenza ukuthi yena agcine ethi ngiyaniyeka. Chubekani. Ngoba ngesikhathi ethu uJesu phezu kwaleli dwala ngiyolakha kwakunamasonto. Kwakunamasinagogo. Abantu bebekhonza. So uJesu azange athi yekelani ukathenda lapho izani game. No, uthi mina ngizolakha lami. Kodwa ngizolakha amasango high days. Awaye kulahlula. Nayi proof bazalwane okufanele siyinaka into efanele siyinaka as a proof yokuthi sikuye na, ukuthi ingabe siyahluleka empini na. Ngoba uthi elakhe lobonakala ngani amasango high days. Amasango yini? Amasango indawo la kuthathwa khona izinqumo. Nawufunda iBhayibheli uzonotice ukuthi ama-judge in every nation ahlala egate. Ama-elders athatha ama-decision ngezinto ezenzeka emphakathini ahlala egate. That's why uma uBoaz efuna ukuthatha uRuth kwafanele egate. Indaba kaRuth yaxoxwa egate. Nikhona? So emageyitini kula kuthathwa khona izinqumo. Kusho ukuthi uthi uJesu la khona uSathane ethatha izinqumo ngempilo yakho. Ngoba baningi abantu bala bekhona, the devil has decided ngempilo yakho ukuthi wena uzohlushwa kanjani. Kodwa nawuza kuJesu yonke into uSathane kade ayihlelile ayisakwazi ukuqhubeka ibe namandla, ngoba upon this rock uthi I will build my church. So iadvantage ukuthi ubalwe nebandla, ngoba ubalwa nento okuthiwa izonqoba amasango eHades. Uma uNkulunkulu ebusisa abantwana bakhe ubathembisa ukuthi niyonqoba amasango ezitha zenu. Unqoba amasango ezitha zenu. Ngoba emageyitini kula kuhlala khona amasotsha agada indawo. Ingakho njengamanje yonke into eyenzeke la South Africa ipointer iweakness kuborder ukuthi kungene kanjani. Kusho ukuthi langalunge esangweni kuzolunga yonke into. So into okufanele uyazi nansi, unesitha. Ngeke uhlala ungabi naso. Impilo yakho yonke yokuhlala sikhona isitha esimelene nawe. Kodwa sithendiswa ini? The gates of hell shall not prevail, provided we allow him ukuthi asakhe ngendlela afuna ngayo. So kuthiwa thina siyasondela, siyamatsha aphilile. Now uma usondela kuye as ije, yabona le building asikuyo inezitina eziningi eziyakhile, but isitina nesitina asizikhethelanga ubala sikhona. Owakhayo yena osikhethela ukuthi ngikufaka la, wena ngikufaka la, wena ngikufaka la. I-challenge enkulu exaka abantu ukuthi umuntu akafuna ukuba yilenta uNkulunkulu afuna abe yiyo, ufuna ukuba yilena athanda ukuba yiyo. Yilento efaka umona phela. Umona ukhandwa ukuthi umuntu angamukeli ukuthi mina nginje. uNkulunkulu ngenze ngaba nje, ngiphiwe lokho ngizofunction ngalendlela. Kodwa umuntu ubuka abanye, hayi ngeke ngidlule ubani. No, we are living stones built upon a living foundation. And uyo decide ukuthi ufuna ukuthi ufunction kanjani kuphi. That's why khona izinto uma uNkulunkulu ekuphila into mntana kaNkulunkulu, unoma ungavuswa ebusuku midnight usebuthongo nobunzima kuthiwa do this, you will do it because it's in you. Fakwe uNkulunkulu. Uma into ingafakwa uNkulunkulu uzokwata.
You took me off guard. Give me chance. I need a month. No, if it's in you, iveli iyaphumiti. Iveli phumiti. Ngoba ufunctiona kulento akubekele yona. I-competition ngaba yikho. Uma abantu ba-understand lento. Abantu ngaba balwela ikhundla kangaka. Ngoba ikhundla zibekwa abantu. Show me a verse. Show me a verse. Show me a verse. Show me a verse. Elinekomiti. Yayiba ngicela nje. Ngoba ikomiti. Sathi uma sithi do away with committees abantu bakwata. Hayi, sonke lenjani elingana komiti elinje. Ngoba lika Jesu. Basibalela bathi ngeke ime lento engana komiti. Show me a verse. Le komiti. Nikhona mangabe nalo unginike at least ke sesiyo yabo so siningi izinto abantu abayifunayo ukuthi sibe khona ebandleni kodwa zifunwa yibo ni right ngicela ukuvala ngale tshela makhelwane ungakhubeki ngivala ngayo kodwa ngicela ungakhubeki ungaphumi inhliziyo yakhe ebuhlungu manje uthi yabona ke manje ziningi izinto bazalwane sizamile ziningi izinto esizama ukuzenza la like we've tried kodwa mina ngifunde nansi into uNkulunkulu into maka ngayifuni iyawa ayimi ya so ziningi kabi izinto esizamile zangama phakathi kwazo izinto ezingamanga zawa zahluleka we have tried many years sazama indlela eziningi zokuyimisa ihlulekile kuma ile department ebizwa Sunday school yiko ngathi ungakhubeki uyabona department ebizwa yeah bese bathi abantu hayi isonto njani nga Sunday school uJesu wathi vumelana abantwana bezi yakusi Sunday school le kanti ufunda kanjani wena uJesu bengalonje Sunday school lapho iliphe leyonalo wena ifesi mina ngazi bambale abathi vumela abantwana bezike ningabanqwabeli vele ushilo kodwa bekangalonje Sunday school nawufunda iBhayibheli uNkulunkulu unikeza umzali responsibility yokukhulisa umntanakhe hayi structure sasesontweni wena as a parent you must teach your child the word of God wena Monday umntanakho umphushele esikolweni umphushele crash uya high school primary umntanakho futhi school ngaba sisebancane umntanakho use crash umntanakho use preschool umntanakho use primary makaphuma esikolweni ezekhaya wena futhi awumfundisi iBhayibheli umphushele efonini wena mphushela ku social media umntanakho so awukazi nje umntanakho umfundisi iBhayibheli awukazi umfundisi ukuthandaza wena nawufika enkonzweni iphi Sunday school wena uzoyenzani kanti as a parent that's why you don't have a voice in your child because you never speak to your child ngisho kuthandazwa wena umntanakho awukoni kumdiscipline akuthandazwa ukuthi yekela ifone ngiyathandazwa manje wena umntanakho uyenza disorder wena kuthandazwa ehleli la eduze kwakho umnikeza ifone awumtsheli ukuthi hey vala ifone ngiyathandazwa manje wena
kodwa ufuna iSunday school. Izwenzani iSunday school ye1 hour uma ngabe le lifestyle lomntwana ingashintshwa uwe uphila naye. Bengibuza nje. Tshela makhelwane umbuzo nje. Haya silwi nawe. Kodwa ngeke ukwazi ukuthi emntwaneni wakho no akulalele uma ungeke uqale manje ukumfundisa into zikaNkuluNkulu zahlonishwa. Ucabanga ukuthi uyofunda nini? Yopapa manini? Ngicela ukubuza. Ngabuza. Banga abathanda uNkulunkulu la. Akungathi sonke. Nothanda uNkulunkulu, uthanda izinto ezihamba straight angithi. Right. Banga abazi inkulumo ethi imoya yathelelana. Uthi Jesu, the words that I speak to you are life, are spirit. Angithi. So kusho ukuthi uJesu uyakhuluma kodwa kahle ufaka umoya. Angithi. So nami njengoba ngikhuluma kanje ngifaka ini? Umoya. So kahle umoya kuwe ongenayo, umoya o beyond the verse. Ngoba iverse ngalihlela. Kodwa umoya ongihamba ngawo kungabe umoya kaNkuluNkulu. So wena uhogela umoya ubehave like. Now uma ngabe ke injalo uyayivuma ukuthi nami ngaka-affecta. Uyavuma na? Awumcabangela umntanakho ukuthi umntanakho nasesontweni angawuthola umoya wrong kubantu abamfundisayo. Ngoba mina ngina control over a lifestyle yabantu abangafundisa umntanakho. Mina anginayo control ngoba angibazi baphila njani. Actually kuleya minyaka dala bakhona abantu ebabefundisa ama Sunday school back then. Babafundisa every Sunday bafundisa ama Sunday school. Bani umhlolo ukuthi those people ababefundisa ama Sunday school imajority yabo lifestyle yabo was very wrong. Namhlanje nawubuka labantwana abafundiswa yibo ungayibuza ukuthi angeke yini kube umthelela. Ngoba nomntana uma esuka ekhaya umzali ungena ngapha, umntana ungena ngapha. Umntana umzali uthola into right, umntana uthola into wrong, ebuye emntwini othi uyakholwa kodwa kule sonto. Uyiphethe syllabus yase Sunday school kodwa umoya hamba ngawo wrong. So umntana wakho makakhula, ukukhula nomoya ufaka umuntu obema amaphambi kwakhe emfundisa ngesikhathi wena ungekho. Sithini? Awumhawukeli wena umntanakho? Kuphatha njani ukuthi mawusekhaya uthi umntanakho yenza ukuthi athi hayi uthisha uthe. So if thisha idlule yakho. Awufaki effort ukuthi agcine sekuzwa nawe. Instead uyaloku uyamphusha nje. Umphushela kwabanye abantu, hayi esontweni abasifundisele bona. Hayibo. Wakwangibuza omunye umzalwane, why ingekho inkonzo yokudedicate abantwana? Kanti lesonto linjani? Inkonzo yokudedicate abantwana yikho. Ngathi uyayi understand lento eshoyo. Ngoba child dedication means a parent is making a commitment to raise this child according to the will of God. Ufuna ukuyicommit entweni ongeke uyenze. So ukunikela abantwana akusinto ukuthi umfundisi bazozakwe babeka izandla hayibo. Umzali usukenza icommitment ku child dedication ethi lo mntana ngizomkhulisa mina mzali. So amnikeli kimi mfundisi. Wena uzinikele ekutheni ukhulise lo mntana ngendlela kaNkuluNkulu. That is child dedication. Right? Yabona ke?
Ngoba uma ngabe ungazange ukuzicommit ukumkhulisa bese uyanikelwa, hawu baba siyababeka abantwana izandla sibabekise an event. Kodwa ngenxa ukuthi siyenzele lo nkonzo unecala elikhulu manje wena. Phambi kwaNkulunkulu sonecala ngoba you have made a commitment yento oyazi ukuthi awukazi uyenze futhi ngeke uyiqale. So akungcono sikukhulule. Singayenzi sinceda wena. Ne right? Yeah, ngoba uwofana ufundisa umntana wakhe izwi kaNkulunkulu. Hayi abantwana ba understand abantwana. Hawu kodwa ama move ba understand. Uxoxela amapopayi ungazi ukuthi uhlala phakathi kwe-TV. Kodwa izwi lenkosi kuthiwa ngeke understand. Ngiyangixaka ngiyasala ngihambe ngisala nje endleleni. Hayi abantwana ba understand yazi izwi lenkosi is too deep. Mina ngifunde ukuthi bazalwana abantwana yibona abazobhetha. Nafundela ukuthi they take it very serious and literally. More than umzali. So ukuhlala nomntana wakho enkonzweni kanje awu waste. You invest. Kodwa ungalindi inkonzo. Do your part. Ngoba kunama structures. I tried. uNkulunkulu wakhiphe wonke. So njengamanje ingakho ngithe unyaka mawuqala uNkulunkulu usinike chance to start afresh. And uqala phansi usho khona izinto ayikhiphayo. Yabo? So ungakwadi. Hawu, nalokho akusekho nakho, nalokho akusekho ebakithi. Uthe upon this rock I will build my church. So if this church is his, ufuna ukulakha ngendlela yakhe. So angikwazi ukufaka into zami ngoba ithandwa yimi. Into makangayibusisa akayibusisanga ayikho into engayenza bakithi. So ngizamile kuningi nguzamile. Yabo? Bakhona bothisha sake sabayisa kuma training. Bathola ama proper training kuma institution. One, we Sunday school mayibuya ya faila. Nama training. So ngenze njani? So uma uNkulunkulu angayibusanga kusho ukuthi akayifuni. So maka ngayifuni asiyeke. Hayi ngoba singafuna abantwana. Kodwa umntwana makayibe irresponsibility yakho njengomzali ukuze ube nevoice kuye. Iproof yokuthi umzali wena umntana wakho awuna voice kuye, umntana wakho uhluleka nokubiza mama. Yeah. Umntana wakho ukubiza ngathi niyalingana. Uma ngabe aqala namhlanje kusasa uzakushaya. Ngoba bekufanele umfundise ukuthi uwo mdala afunde unowakho. Khona izinto ofanele ukuthi no kuye noma beyiright ayikho church uyamfundisa nje ukuthi kodwa wena njalo umntana wakho ugcina yena lokamncane nje. You are failing as a parent. Enecala lakho hayi le Sunday school lakho phambi kwabani? Yes. Uyothi wakhulisa umntwana. Akhulwe nabafundisi. Khulwe nabazali. Khulisa umntwana ngendlela yoba yakhe. Athe sekhulela ngasuke kuyo. Khulwe nomzali. So ungathathi responsibility yakho ilethe kimi. No, nami nginabami. Yabo? So nawe phusho wakho nami phusho wami. Angithi yabo? Umtshele umntana wakho ukuthi masenkonzweni yekela isiphithiphithi. Ngoba le indlela enza ngayo la iyangixaka mase ngaya la ifunda khona akenzi kanje. Ngoba akekho uthisha ongayimela indawo umntwana ehlenyuka. Kodwa mefika enkonzweni yaphithisa. Yena usho lutho. Kusho ukuthi umfundisi ukuthi lento esiyenzayo ayibalekile. So kusasa uma lo mntwana esuka enkosini. Ungamangali. Hawu uSathane uyazi usihlasele lapha ekhaya cha kusuSathane. Is the foundation. You fail to build the life of this child.
because it's your responsibility. Ngeke kwehle ingelosi ezulwini zokufundisa umntana wakho. Ni right? Yeah. So mawula uzofunda ukuthi impilo yakhe wa kanjani. You build your life of your family. Yes. That's why kunabantwana ufuna ukwazi abangani babantwana bakho. Bacheke. Umama wami cabanga engasindiswanga. Wayeneso. Hey, mfundo umngane, mfundo umngane. Kubona uhamba naye. Uvela ubone na ukuthi ayisekushubile. Yabo? So into eyenza ngashayi wabazalwane. Ukuthi bengisheshe ngiphenduke. Yeah. Mayithe ngiyeke ngivele ngiyeke. So bagcina ukungishaya ngo1985. Ngikhumbula ilanga nesikhathi. Sasiyovala isikolo ilanga lokugcina kuyovalwa ezikolweni. Sengifaka uniform. Mangithi besibhala ngifunde usabi. Grade 2 usabi. So ngiyopass sobhala 1985. Yabo ungacalculate age bengitshela le. And then so sibhalile exam manje besihleli manje sesiyobizwa abaphasile. Bona uniform clean. Manje isama ngithi imvula inile ekhaya kune drum sibamba amanzi emvula ngoba impompa azikho ngithi kusemaplasini. So manje sengigqokile ukhakhi isikhindi neshirt ngobizwa abaphasile. Sengiyodlala emanzini asedramini. Ngishayelwe lokho nje. Yeah, wavela nemvubu wena. Yabo, so ngasha wabugcinile. Angiyazi into nje. Lutho. Kodwa ngiyamazi uno wakhe. Ngifuna lento yenza. Uma umntana wakhe ngamazi uno wakho. Uyohlupha ngisho semdala. Khona abantu abangasi marriage material because badelela abazali babo. Umuntu odelela umzali wakhe akasi right akashadeki. Akahlala angashadi. Umuntu odelela umzali wakhe angashadi ngoba ubani ozomkhona. So umzali nakathi noko uyakuprepare ukuthi kusasa ube mdala ube right. Yeah. So abaye bangathandaza kwase kubusisa uNkulunkulu ubuka ifoundation. Ngoba manje kwafele kale. So if awukhoni ukuthatha no kamzali wakho uzoba iproblem in this life. That's why abaya abantu abahluphe esontweni ucheck ifoundation. Ubona ukuthi nasekhaya unje. That's why umntana wakhe ephuma endleleni esontweni endlini kaNkulunkulu ungamsupport. Ngoba na umsupport kusasa uzophuma kwesakhe isandla. Kusasa. Yes, ungamsupport. Ufuna ukuhamba? Sekwanele ne? Sekwanele. Siyasizana kodwa bazalwane. Ngoba khona izinto uSathane angaba kangenanga kunomnyango ovuliwe wamfaka. So manje ungamkhipha. uSathane emzini wami ngufuni. So qala ngawe. Check izinto zenza kanjani because bona labantwana bakubhekile. Yonke into ezaba bakubhekile bakumonitor. So mase bayiphinda beyenza. Awusakwazi ukumkhuza ngoba uyifunde kuwe. Yabo. Ngeke utshele umntana ukuthi hayi wena ungakhulumi kanjalo. Kanti wena ukhuluma kanjalo. Wena. Ngeke utshele umntana ukuthi yeke ukuhleba kanti uyahleba wena. Hayi ngeke. Angithi yabo. So yonke into enzayo ukubhekile. And into engixaka empilweni izinto ezimbi zikopeka easy than izinto ezinhle. So i-effort inkulu esifakayo ukuthi senze kahle ukuze abantu bafunde into enhle. Kodwa uma ngenza into wrong nje eyi1, uzobona ke wena i-license abantu sebethi hawu phela nakuwo dladla siyini thina kuwo bodladla bawini siyini thina.
Yeah. Kodwa ngeke ubezwe bethi hawu uma kumodladla singawelani thina, ngeke ubezwe besho njalo. Yeah. Impilo. Yabo? So mawufuna ukuthola ama results are right, you work twice as much. Ufuna ukuthola ama results are right. Ngoba ulwa ne-opposition. Bathi abafundi uJesu ukhuluma iparable uthi inkosi yathumela isebenzi ukuthi zotshala uthi batshala ensimi, batshala namhlanje batshalile. Uthi mase babuyela ngakusasa ukuthi bathola kusokhona okunye. Bathi inkosi sokhona nesingakutshalanga la, uthi the enemy did it. Khona izinto ezenziwa uSathane. Ngesikhathi wena utshala ukudla afaka okubi. At least do your best ukutshala kahle wena. uNkulunkulu uzokunika igrace yokudila nezinto ezirong. Kodwa ungatshali izinto ezirong wena. We expect ukuthola into right. No. So uzela uthola immaterial wisdom how to build your own life. But when it comes to the church, he is the one who builds his own church. So ibandla lakhe lakhiwa yimi bazalwane. Njoba ngila angakhi ibandla. Bandla lakhe lakhiwa uye. Yingako izitina zaziwa uye. Njoba silana nje bakhona abantu uJesu abaziyo ukuthi they are not part of his church. They are just attenders. Bakereka fela. So mina ngazi ukuthi ubani okerekayo ubani osebandleni, I don't know. Yabo futhi kahle manje ngoba kunama membership form. Ngoba ngafunda lonto mina ukuthi umuntu uthatha membership form ngesikhathi ayigcwalisa acabanga ukuthi is a member of the body of Christ. Kanti no, is a member of a church, a local church. So a local church becomes an idol. Uhlonipha lento ayibona ngamehlo ukudlula ukuhlonipha umnikazi wento esikuyo. So manje kungcono asingagcwalisa ama form ukuze na usuzwa ngathi ufuna uhamba. Ngoba kuyafana noma uligcwalisile iform vele uhambe ungashongo. Sinenqaba phela sa start database. I still have a database. Isasiyenza database nama forms. So ama forms ngawa destroy wonke, but we still have a database. Yabantu abaningi. Abaningi. Akuthi abaningi. Sebadlula bakhomba ngeke ngakereka lapha nami ngeke ngakara. Akashongo namhla ehamba. Sokusizana. uJesu akazala azikhela ibandla lakhe bakithi. Yabo? So that's why umuntu mayihamba ngicela kunginceda bazalwane. Ngincede ne? Ngiyancenga ngegama lenkosi uJesu. Umuntu mayihamba ebandleni ningamkwateli. Asenimbuka kabi manje ubhida abantu bakho baxaka uma ehamba uyakwata. So ukwatile manje ufisa ngathi ngaphela yonke lento. Ngoba kuhambe yena ngathi ngabhamba bonke abantu. Yabo? Into angayazi ukuthi this is God's property. If you fight this thing, you are fighting the owner. Yabo? So ngeke thina sisebenze overtime ukata abantu. Ukata yapi ay. Avulekile amasango. Yabo? So ongena uyangena uphuma uyaphuma. uJesu sakhela ibandla lakhe. Ngoba bakhona abantu engathi ngiyababamba kanti uJesu uthe cha vela ngibafuni laba. Angisho mina ngazi ngibuka ngamehlo enyama. Yeah. So akunancaka. Mina ngicela ukuthi wena ulwele ukuba sebandleni kaJesu. Phakathi kwemthandazo yakho uthi Nkosi ngicela ukwakhelwa kuwe. Ngicela ukuba itshe liphilile. Yabo? Surrender your life. Ngoba lento ebandla abazalwane is a mystery lento le. Ngeke uyiqonde ngengqondo yenyama. Kuze kube namhlanje we are still trying to understand. Ngoba one moment the church is a building, the other moment the church is a body. Yayizwa nje. Kuwe the body of Christ. So lento ekaNkulunkulu sizama silwela ukuthi makangasikhipi. Uthi gatsha elithelayo uyalihlunga, elingatheli uyalinqoma.
sizama ukunganqunywa, kodwa uma unganqunywanga uyahlungwa. Kusho ukuthi ipain ikhona yezinto ezizokulahlekela kuprocess yokwakhiwa. So if awufuni ipain yokulahlekelwa, kungalahleka wena. So lento le esikuyo sizama ukuyiunderstanda, sizama ukulalela uNkulunkulu ukuthi ayakhe ngendlela yakhe. So ngiyakucela ngegama lenkosi, uma umntwana kaNkulunkulu, understanda lento esikuyo ibandla lika Jesu enulakha ngendlela yakhe. When you have a special position in this building, mvumela kufake la ethanda khona. Uma ekufakile, ngoba nansi enye into ebuhlungu, ukufakwa bese uyaphuma. Ungacabanga ukuthi uma uJesu akuposition somewhere bese uyaphuma ucabanga ukuthi nalawo yakhona uzofika kufake. Yabo? Yingakho abantu uNkulunkulu ababizele le ndawo esikuyo ngeke bahambe noma ngaba njani. Atshaliwe. Yabo? Kodwa abantu okwenzekileke bathatheka, ubuhlungu balapho bukuphi? Impande zisele. So noma bengekho la bekhona ngeke bakhona ukufunctiona ngendlela uJesu afuna ngayo, ngoba impande zasala la ebatshala khona. So you don't choose a church. He's the one who chooses a church for you. Awukhonzi la uthanda khona, ukhonza la ethanda khona. Yabo? So in my journey of faith, from the first day I got born again until now, it's 30 years. I know 2 churches. Only 2. Ngazilele ngasindiswa kulo, ngazilele ngikhonza kulo. Kwakumnandi every day na? Oh no. Kwangasemnandi every day. Kodwa ukunderstand ukuthi utshaliwe. So uma ngabe azange sibekezelela ama seasons waleso sikhathi sakhiwa, uyazi ukuthi la namhlanje ngaba sikho. This is the result of perseverance. Yama storms ku training. Okwathi noma kufika ikhathi ezinzima, okungenzeka ukuthi abanye bazazi ikhathi ezitough la khona Mose enkonzweni uthukwa every day. Wonke umuntu sekayazi ukuthi kuthukwa wena. Kodwa yiki isande ngake ngalala ngathi angiyi. Ngiza nje ngifike ngihlala indawo nendawo ngiyishintsha. Isitulo engihlala kuso ngihlala kuso nje. Khonza nje uNkulunkulu futhi. Ungahlali nange attitude. Hayi. Hlala nje kahle ngibe right, because uNkulunkulu uyahlatshelelwa ngidumise nami, ngifunda izwi lenkosi nami ngithatha iBhayibheli ngivule. Leso sikhathi abanye abantu bathi kimi, kanti uhlaleleni ungasashumayeli manje? Weba ngasakushumayelisa? Hayi ngiphumulile. Kanti kuthafu. Le ndawo le ukuba kwethu la kuumphumela wokubekezela. Awuzazi izinto ezingakulahlekela ngesikhathi usheshe uhluthuka. Because I had no plan in mind. So ukuhlangana kwethu la bazalwane, to me is not a dream come true. I never dreamed
But God knew, because uyena wakhe ibandla lakhe. So every day hambe enkonzweni, hlale ukhonze, thembeke, do your part, ukuze uNkulunkulu athi ngelinye ilanga, now is enough, now I can trust you. Ngoba uma uJesu abekezelela isiphambano, elimele eshayiwe evuza igazi, incane le yami, incane kabi, inhlamba incane kunezipikiri. And every time umntwana ezalwa before time, if it's too early, it's called abortion. And abortion means you have lost a child. But the pressure yakwenza ukuthi udeliver early, lahlekelwe. So icebo likaNkulunkulu awulazi ngawe, awulazi. Ngisho ungambuza akakuphenduli kodwa uyakuleader. Uhamba ungazi ukuthi le ndlela iyapi. Yes why ufanele ubekezele ulokulandela noma unga-understand. That's why kunento eziningi bazalwana ungangibuza ngithi angazi. And ngisho ngesibindi futhi angisabi kusho ukuthi angazi ngoba ngiqinisele. Akusiyo yonke into angitshela yona uNkulunkulu. Ungitshela la ufuna ukungitshela yona. Khona izinto eziningi angazisho kodwa lokathi landela. So namanje siyalandela nje bakithi. Siyalandela nje. Anginyazi nami lento ukuthi izofika phelele phi. But we are trying to follow. Ngoba uma singayeka ukulandela yena so lahleka. Uma ungakazi uye eThekwini awunawo ama details we N3 noma uyazi N3 ukuthi iyafika eThekwini but awuna ama details. Abantu abake bayihamba bangakutshela ukuthi kunama garage amangaki nama toll gate amangaki inani. Abantu abake bayihamba. So indlela yezulwini uJesu, I've never walked him before. So it's the first time. So la ngikhona manje ngakutshela ngala ngidlule khona ngeke ngikutshele la ngiyakhona. Kodwa kuyenzeka umuntu aqale kahle angaqedi kahle ngoba la endleleni kunama off ramp. So kunabantu abambe bephuma nje bephuma. Sometimes ulandela umuntu kanti ulandela ophumayo. Yeah. Ulandela ophumayo. Umlandele nize niphume nonke. Kanti lo bevele ephuma. Ngoba usefikile la yakhona. Kodwa wena ulandela yena. Hey bakithi. Nansi indlela yokukholwa. Ngiyakuncenga ngegama lenkosi. Focus kuJesu. Yeah. He is the author and the finisher of our faith. I am not the author and the finisher. Musa ukuthi ngisaphila. Methanda uJesu singabonana kokugcina. Namhlanje. Kuthi ibandla lakhe lohlala limile. That's why ngobe ngidlala ngawe nangathi hlala kimi. I'm temporary. Ngihlala kuJesu. Nami ngihleli kuye. Yena ngiyalwa ungasuki. Kuze nakufika ilanga lokuhamba la. Ufike le. Ni right bazalwane. So yonke into esiyenzayo ufuna ijabulise yena. Even when we give to please him. Uthi uJesu ningazibekela ingcebo yena emhlabeni. La khona kunamasela angena ebe kunenundu ugqwala izinto ziya expire uthi sibekeleni ingcebeni ezulwini ngoba lapha amasela wangena nerasta yikho. Uthi usizathu nasi because where your treasure is there your heart will be also. So kufanele ukuthi ngisho unikela unganikeli ngomqondo wokubusiseka emhlabeni ngoba emhlabeni uyamnika ohlwanyela imbewu nesinkwa. It's a done deal. Nikela ngomqondo othi I am investing to the eternity so that nangifika ngale athi uNkulunkulu well done
good and faithful servant. Na umqhele wakho, nansi indlu yakho, nazi izinto zakho. Uthi unkosi kungaka baba kungaka. Inyembezi azikho le kodwa uzokhala. Athi uNkulunkulu usebenzile. Isikhathi unikela. Awungazi ukuthi wena na unikela la kubhalwa le. Awungazi ngoba injalo bazalwane. Yes, so unganikeleli uthi ngifuna ibreakthrough la yonke into yakhe la ngoba nawenza njalo ngale akungeni lutho ngale. Kanti kula siyakhona eternity. Yes. Siqhubeke ne? Hayi. Bakithi. Hayi namhlanje ngiyakukhulula mntana kaNkulunkulu. Egameni lenkosi asikunikeze ibreak wena weclass uthola umusa namhlanje ngoba nako sesiphume ngo2 so uthola umusa masiphuma ke hambe ekhaya egameni lenkosi uJesu ngiyakhulula phakameni bazalwane sinikeza uNkulunkulu udumo sigoqa lenkonzo. Ngona ke bazalwane ibandla lika Jesu inkonzo zakhe were very long. Ake uthi very long. Yeah. So njengamanje asikakhona ukubreak record lika Jesu. Yabona? So ke ungakhali kakhulu. Kuthiwa wahlala nabo 3 days. Waze wathi ngiyabahawukela badla ikhaftini zaphela nya. uJesu lokho eqhubekile nje ubusuku nemini lokho kuthiwa wahlala nabo 3 days waze wathi sengiyabahawukela bazofeinta. So ke ngeke ufeinte namhlanje. Mntana kaNkulunkulu kuko konke sizwe ngako inkosi. Ngiyacela ukuthi ukuthathe serious ukufihla enhlizweni yakho. Somcela uNkulunkulu akwenzele umusa ukuthi ukwazi ukwakha impilo yakho futhi ukwazi ukwakhiwa wakhelwe kuye. Bengicela sivala amehlo sizothandaza uma ikhona umuntu la uJesu bengakamamukeli. Ngiyafisa ukuthi usho lo mthandazo emva kwami bese ngiyacela ukuthi wena okudala wamukela uJesu kodwa kungenzeka nje ukuthi namhlanje khona izinto nawe uyabona ukuthi I need to fix. Temnandi ukuthi God is a forgiving God. His mercy endures forever. So house ikhona. So ngicela usho lo mthandazo emva kwami Nkosi uJesu eza kuwe ngiyavuma ukuthi wena uyinkosi nomsindisi wempilo yami. Namhlanje ngiyazinikela kuwe ngethethelele zonke izono zami. Ihlanze impilo yami. Ngiyayivula inhliziyo yami. Ngena Nkosi uJesu ungisindise ungigcwalise ngamandla kaMoya oNgcwele. Ngiphile kulomhlaba nginobudlelwane nawe. Ngifundise ukwakha kahle ngakhe edwaleni elinguJesu. Ngifundise ukuzinikela ngize kuwe ngakhiwe ngibe yitshe eliphilayo ebandleni lakho ngegama lika Jesu. Ngiyakubonga Baba umuso ongaka ukuthi nami ngibalwa nebandla egameni lenkosi yethu Jesu. Amen. Baba siyakubonga uthembekile akekho njengawe. Ibandla lakho leli wazithengela ngegazi lakho. Sikhulekela umusa ke Baba ukuba ilona loyo umnikeza amandla okuqhubeka endleleni. Umnikeze isibindi, umnikeze ukuhlakanipha ngokwakha impilo yakhe ngegama lenkosi uJesu ayakhele kuwe. Nikeze uNkulunkulu wethu amandla, mvula amehlo kamoya ukuba asondele kuwe, akhiwe naye abe litshe elithizwe lakho. Sisondele sakhiwe sibe yindlu kaNkulunkulu yokomoya. uNkulunkulu wethu onamandla, siyathandaza ke nakulolu suku kuba
siza ilona lo mnikeza amandla nakuleli viki, nikeza ukuhlakanipha umlwele, umenzele indlela nalapha indlela engekho khona. Mvulela iminyango Baba, siveze uNkulunkulu ngegama lenkosi yethu Jesu. Sikhulekela ke Baba umoya wokuthandaza kuba mawuvuthe njalo empilweni zabantwana bakho, umoya wokufunda izwi lakho mawuvuthe njalo empilweni zabantwana bakho, umoya wokuzila ukudla mawuvuthe njalo egameni lenkosi uJesu. Siyakubonga ke Baba, udumo lonke sikunikeza lona namhlanje ngegama lenkosi yethu Jesu. Yalezi ingilosi zakho ke Baba, londoloza abangcwele bakho ngoba sakhiwe kusithekeni kophezukonke sisemthunzini kaSomandla. Uyisiphephelo, inqaba, ulidwala, uNkulunkulu esimethembayo. Sikhiphe ogibeni lomcuphi Baba, siyabonga ukuthi akunamcibisho lendizayo limaza abangcwele bakho ngisho emini noma ebusuku, akunazifo eziyosondela ngisho ematende nabo ngoba wena uNkulunkulu uyindoda yempi. Ngijova igama lakho, libusiseke Baba izwi lakho enhlizweni, kube lona lo mambulela imfihlakalo. Siyakubonga ke, siyakudumisa nakulesikhathi ngegama lenkosi yethu Jesu, amen. Siyabonga ke bazalwane, uNkulunkulu anibusise. Asithatheni ke i-break namhlanje, sizobonana eklasini next week. Ngiyacela umthandazo khona ngoLwesibili, iprayer ikhona ngo9 ekseni, na Friday umthandazo khona ngo3 afternoon. Thank you so much.